Unjani bhuti? Ngiyaphila. Ngizathiwa umshaya amayithi ngicela ukurekhodisa mahhala e-studio sami ngikuzise quality. Uwaze laphi mina umculo sisi? Nje uphindile uthi wakwakhipha kuyena isingle. Yashaya $1,000,000 ngosuku. Ya, uphindile exam kodwa akaziluthe ngemculo. Hayi, futhi angiluza kanjalo isiginqo esikhulu se-24,000. Phela ubudukile ke msisi. Ngiyaqala ukubona umculo ngabe urekhoda mahhala. Isenza phethu. Hola Mzozo ufikile? Ya sengikhona hamba kahle. Hayi ngene. Qasheleni lapha. Ngiyezwa ndoda ngisaqoka lapha. Bese siyahamba yabona. Hayi awusheshe mfethu sondele. Ngiyezwa brown ngiyezwa sifuna ukubheka amateki la. Okay. Hello? Awasheshe umqondo namanje. Ubani ngikhuluma naye kahle kahle? Umbali. Ngisho ngale yanto kade sixoxa ngayo. Awu give up namanje. Kodwa ngishongo ukuthi mina angisiyo umculi. Wawangibona lapho ngigijimisana nezitudio mina nendaba zeginci. Anginankinga ke right. Lalela, umuke waphinda nje wafona kule phone yami le ngizokublocker mina ngiyakutshela and soxaba into ongazi uyibona because manje mina ngazi ukuthi ufunani kumina ngitshele kahle ngathi angikho kulezi zinto lezi. Hawu. Uba lokuxoxana naye simshaye. Awubuye wena lapho kabi nayo into engehlela lapha hi. Uza nendaba baba mina ngibuthi ngikhani nomfolona ofumezayo. Iyangimisa lapha lentombazane ithi ngokurekhodisa lapha ngizokuthiwa umshayi wama-hit wena. Hayibo ama-hit ani manje yabo ngimtshele phela umuntu hayibo angazi lutho ngimcula ngicoli mina yabo angazi ethi wezwa ngophindile kanjalo ukuthi mina angazi kwaphuma i-hit hey hayi ndoda le nto lana nawe ubungeke uzuyilalele nje because manje bokushisisa ngelanga le nto le. Yazi mina kabami yangimangaza mina. Yabo Ikuphi inkinga pho lapho? Bafo angisangani nekhanda yezwa mina mana wena nje empilweni yami ngisho esikoleni wakwangibona mina ngithethe iginci wawangibona nje ngehlangene neginci mina la kwamculo nje baba phaphama yabona amabhinga azokumangaza la eminyama abasho istudio leso sicabangayo wena somculo mfethu abasho istudio somculo basho enye into awukahle okumangaza amabhinga la eminyama basho enye into wena hamba uye lapha mawufika lapha ufika ukuthi uzorecord mana bafo kade yini le recordwa uma ukuthi akasho umculo wena iyakulengana le ufike uyitshele nje ukuthi uzorecord ubuye uzongibonga mana inkinga phela manje sengimfuka ofisile lo muntu lo kade ngifone yabo nje le call kade ngibamba othona uxaxana nobani bengibuza ukuthi akawushitshe umqondo hamba akangazishitshe umqondo kusemanje hamba nje ufike eminyango unokhe uthi ngizorecorda baba mzomsukubha ngiyahamba okay ite ingozi noma ite right le le ngiyela lapha ite ingozi noma phela mina angithona ungichazeli okay ngiyahamba ke baba kodwa ungichazeli okay ngicela ungitshela ite ingozi noma ite right hayi ite right ngempela so mina ngeke ngize ngisho nje ukuthini ngeke ngize ngilahlekise ngumngane wakho mina uyangaza ngithi wena hambe lapha ukuthi ucela urecord angimfonele hamba lo muntu angazabuya lo mqondo ufone hamba omzoma tata uma ngibuka lapha ngiyobuzwa ku wendo omzoma tata hayi ngishaya ngihamba ngihambele ngibukele ibhola mina Unjani mfowethu? Yezwa. Bali? Ngizorecord.
Sisindeza inyawo nzo. Ukhuluma ngani manje? Lokho ngisho. Sisindeza inyawo. Manje lo mjidade ephuma la enyusa uziphi ithini ngayo? Eberecord. Angi-understand. Azinzo. Khathele ibhadi. Bacela nje ukushayisana. Ungasalibhodanga. Funa ukuphuma ukushayisana. Hawu mbali. Hawu. Ungalo mnyango nje la.